evangelist Nkosi. Hallelujah. Uzoza ngaphambili. Glory to God. Sihlabela nje worshiping song. We were foreigners in relation to Israel. We were foreign to be born again. We were
isandla phezu kwakho ukuthi umdumise. Ulwandle lwababona kwenze njani na ngenxa yokuthi begcwele inkazimulo. Athi uPastor Thina akhuluma, know your position. Uma uyazi indawo yakho kuhlala nenkazimulo phezu kwakho. Akusadingi ukuba utshentshe abafundisi, utshentshe amabandla. It is time for you to know your position. Hallelujah. It is time for you to know your position. Sikhathi sokugijima uyele nale asiphele namhlanje. Ngomhla 12 April 2025 nawasele nasemkhathini konke uNkulunkulu yena yedwa. Jesus. When we go back into the book of John chapter 2, uma sikala phezulu, uJesu uya eKapanawumi, uhamba nonina nabafowabo, uhamba futhi nabafundi bakhe. Uthi nabafika lapho uyakhuphuka futhi uya eJerusalema. Uthi nabafika eJerusalema uthola indlu kaBaba, the temple of God. Kugcwele bathandekayo izinto angasifundi. Kugcwele ibhizinisi kaNkulunkulu. Yilento eyenzakalayo nasendlini kaJehova namhlanje. Kugcwele nebhizinisi. Akushumayeli ivangeli, kushumayela nenhliziyo zabantu. Ngenxa yokuthi sincenga no-amen wabazalwane. Ebathandekayo uhamba noNkulunkulu nesono siyalahlwa. Kwelisono endlini kaJehova uhlabelela namaworshippers athola le-right and center. Sisaba nobasusa ngenxa yokuthi ubani uhlabelela. Ebathandekayo abasuke uNkulunkulu uzokuza boDavide bakhe. Abantu benhliziyo kaNkulunkulu. Asikaso abazalwane. Inkinga namhlanje abafundisi bahamba nama-Israyeli aphumile eGibhithe, kodwa iGibhithe akaphumi phakathi kwabo. Yingakho bahamba bakhonona yonke indawo. uMose uzithola sekashaya idwala ngenxa ye-frustration ayithola ama-Israyeli. Aliboni noNkulunkulu aphefoma izimangaliso. uNkulunkulu uphefoma imangaliso, kodwa bayahluleka ukukholwa kuNkulunkulu. Bakhumbula iGibhithe, baphumile eGibhithe, kodwa iGibhithe lingaphakathi. Kahlupha ukuhamba nabantu abaseneGibhithe ngaphakathi. Sono siyalahlwa. Sono siyalahlwa. Njengoba ukuthi ukujona kuyisono likuphi ivesi. Balekela isono ngokubonakala sengathi isono. Yingakho nasemabandleni, especially kuma-pulpit, kwanda abantu abawayo kunokuthi kwande abantu abavukayo. Nkosi yami. Asikazoshumayeliswa inamba yabazalwane. Nakumele sisale sibabili sibathathu. Akube njalo. Akube njalo. Oh Jesus. Nangabe ulindele prosperity, not tonight. Fix the temple of God. Anazi yini ukuthi imizimba yenu iyithempeli kaMoya Oyingcwele? Yibani ngcwele ngokuba ngigcwele. uNkulunkulu afuna ukusebenzisa abantu, kodwa inkinga ukuthi their vessels is so dirty.
inhliziyo zabazalwane zingcolile and sigcwele nasepulpit. Namathempela kumele andilizwe bathandekayo. Kumele sidilize amanye ama-altar empilweni zethu. Kumele sidilize bathandekayo. Asikwazi khonza uNkulunkulu ababili. Lithi iBhayibheli ungabi nomunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Bazalwane uJesu uyabuya. uJesu uyabuya. Asikazoshumayela ukuthi bathandekayo libone mina. I'm here to reveal Christ Jesus. Kuyinkinga because nasemapulpiti kugcwele abantu abazirivila bona ngegama likaJesu. Ayingcono bathandekayo ukuthi sizondwe yizwe, sizondwe ngabazalwane, kodwa siyowelkhanywa ekhaya ezulwini. Kuyize bathandekayo ukushayelwa izandla mhlawumbe ushayelwa ngabantu, kanti izulu lithulile ngawe. Because emabandleni siyarecognizeana kodwa izulu alisirecognize. Kubhaliwa incwadi ku-1 Corinthians chapter 5 ngenxa yobufebe baseKorinte. Iyaqhubeka incwadi ku-1 Corinthians chapter 6 lithi balekani ubufebe. Kodwa ubufebe sithola phakathi endlini kaJehova. Asiphimisa umoya kaNkulunkulu, siphimisa ubufebe. Ngikuphendula sikhathele bathandekayo ukudlala isono. uJesu uyabuya uma ngabikho Christian. When
Hallelujah. Masishane bathandekayo. Sizofunda encwadini yabahluleli chapter 16 verse 20 and 22. Abakholwa kuyo Jesu okhanyiso wena, abakholwa kuyo Jesu praising the temple. Kuvuswa itempeli ke bathandekayo namhlanje. Verse 20. Wathi amaFilisti aphezu kwakho Samsoni. Wavuka ebuthongweni wathi ngiyakuphuma njengangezinye izikhathi ngizithintithe. Kepha wayengazi ukuthi uJehova wayemukile kuye. Verse 22. Lokho izinwele zekhanda lakhe zaqala ukuhluma futhi esephuculiwe. Lokho izinwele zekhanda lakhe zaqala ukuhluma futhi esephuculiwe. Namhlanje bathandekayo semvala eShmayeli ngiqedile semvala bathandekayo ngizomemezela ukuthi inwele zebandla ziyahluma ngokuba isitha bathandekayo sezigundile izinwele zebandla, kodwa namhlanje ngizomemezela ukuthi inwele zebandla ziyahluma. It happened ukuthi bathandekayo sishayekile sashayeka, ibandla lashayeka lalahlekelwa bathandekayo ama-member of the church, kodwa namhlanje ngizosho ukuthi inwele zebandla ziyahluma. Bathandekayo kuyenzeka ukuthi ukugula kuqindezele wahlala phansi waze wakhumula negamenti, but I'm here to tell you today ukuthi yephathe leyo gamenti and press on. Lithi iBhayibheli weGidiyoni hamba nganamandla enginike wona namhlanje
ukhumbule. Ungafuni ukukhumbulwa ngabantu ngokuba nabantu banelimithi yabo. Ungahamba nabantu uma ubheka indlela abathandekayo ungabona zihambisana kodwa kukhona la ezihlukana khona. Wena ungabe uhamba nobani? Uhamba nobani? Uhamba nobani? Ngenxa yesono ke bathandekayo kwagulwa ingcwele ngokuba vele isono simnandi mfundisi. Isono simnandi. Isono simnandi. Kodwa ukuphela kwesono kukufa. Wena ungacabanga ukuthi uSathane uyakuthanda nakakunika isono. Ube ngumbralo ubona amantombazane asiphonsa ucabanga ukuthi uyathandwa. And the devil is trying to strip off the glory and the anointing. Here's why. Because Satan uses izinto ezintathu to steal, kill and destroy. Kodwa akakwazi ukwenza lokho ukuthathu angakaqalanga wafaka imfundiso zakhe. Afika khohlisa kade ngiyathandwa nawe ulahleke unake izinto zomhlaba. Umuntu omusha uyawubalekela umjolo, uyawubalekela umfebe. Diliza bonke, diliza kuyaphileka abathandekayo, kuyahluleka usingile. Manje wena usitsheleke nokude uthi siyoshada kanjani-ke uma singajoli. Lethi iBhayibheli sithokozise ngoJehova, yikhona ezakunika konke okufiswa inhliziyo yakho. Uma uyifuna lento, go and rejoice in the Lord. Phuma emjolweni. Uhleli nendoda ulotsholiwe, phuma. Spend your time in the way of God. Hlala ezwini, yiba ngumuntu omusha ovuthayo, onagazelele izwi. Phuma ithwaliso mhlaba. Alazi yini ukuthi indaba nabahahayo, nabafekayo, nabahomosexual abayidliza ifa lombuso kaNkulunkulu? Anazi yini? Njengoba lihlele esonweni bantu abasha lizidla ngesono, ngiyahleba endlini kaJehova. Hey, Kosam. Bese-ke sibuye ingcebo zikaNkulunkulu kuminister abantu bokuphila okufanayo. Sibuye ingcebo zikaNkulunkulu sithi uNkulunkulu uyathokoza ngani. Yini uNkulunkulu athokoza ngayo ngabo? Akathokoza ngomlilo ofanayo. Repent. Listen carefully. You cannot be born again kodwa uyi-homosexual. Hey, Kosam. Ngokuba nomzimbo wadala uyafa, kufuna umzimbo omusha. I was born gay, I was born lesbian. Umzimbo wadala uyafa, kufuna umzimbo omusha. Wenzanjani? Ngamkela uJesu. Ngamkela uJesu. Ngamkela uJesu. Izwi liyaphila limpheko. Uma usidla ngalo liyahlala phakathi liguqule. Indlela oqabanga ngayo, indlela oyenza ngayo, uyaguqula. Wenzanjani? Ngidla izwi. Kunabantu abafuna ukuphenduka sebazwile izwi. Let's stop judging and preach the way. uJesu athi ngindlela neqiniso nokuphila. We need to preach the way and preach the truth and preach the life. Kodwa ingane uma
Lomusa esinikwe wona abathandekayo akusiwo kuhlala emjolweni, akusiwo kuhlala entweni zokulaba, but to say no to ungodly things. Awukho umusa esinikwe wona abathandekayo ukuthi siyotanasa. Akunamusa esinikwe wona ukuthi siyotanasa abathandekayo. Akunamusa esinikwe wona ukutanasa. Sihlele entweni ephathekayo. It is time for us bathandekayo to do self-introspection. We need to go back to the drawing board. Sizibuze, ngabe ngisaphonsa kahle? Ngabe usathokoza nami na? When we read in the book of Malachi chapter 2, verse 9, lithi nibatshelelani ukuthi ngiyathokoza ngawe ningathokoza ngokuba ngokwenza njalo ukhathazile uNkulunkulu. Honor your body. Glory to God. Honor God with your body. Umzimba wakho makube yithempeli likaNkulunkulu. Yazi uma umntwana disobedient noma ungacela umzali ayikho into soyamkela. Yini le nto umzali sokenzela yona ungalaleli? We are also disobedient to the Holy Spirit. Silandela nama church program, asilandeli program kaMoya Oyingcwele. uMoya Oyingcwele athi asiyele endumisweni kodwa thina sikangalele program yethu sithi siyawukhonza. Siyamdumaza uMoya Oyingcwele. Hallelujah. Sengathi sinanxusa namhlanje sesiyothandaza abathandekayo. Ngendlela ongene ngayo mangafani ngendlela ophuma ngayo. Yala namhlanje ungavumi. Indlela ongene ngayo mangafani nendlela ophuma ngayo. Sengathi namhlanje ungabulala lo mzimba wakudala. Kube umzimba omusha. Lento yokuthi wena usitabo yinto akwazi ngayo mayiphele. Wena uneeka kumele wazi ukuthi uneeka mayiphele. Avuka umzimba omusha. Avuka abantu uNkulunkulu ozothi nawe inhliziyo yami. Refuse. Nalendo yokhonza uNkulunkulu ngokwenjwayelo refuse. Jesus bangena and he rebuked them in the temple. Ngavuma ukuphuma uSafawu. Siyothandaza abathandekayo. Open your heart. Bayangikhonza ngendebe zemlomo yabo kodwa inhliziyo zabo zikude nami. Refuse namhlanje. Siyothandaza abathandekayo. Siyothandaza sengathi singaphakama thina sonke. As we are about to pray. You know ukuthi umkhonzile ngokwenjwayelo uNkulunkulu. Umkhonzile ngokuhlakanipha nangokwazi nangokuqonda kwakho. Namhlanje Nkosi ngicela ungisize. Ngisize Nkosi ngingasuki endaweni This is the Jehovah.
Mfihle simakade wezulu baba amafutha akho akahlali phakathi kwakhe kwegwele Nkosana amandla ezulu ihlala njalo igqobile lezazindebe zomlomo Nkosana amandla ezulu baba izwi lakho leli baba liguquka litshintsha libuyele emuva Nkosana amandla lisuswa alikuguquka nakusasa nangelosi alikuyiguqula izwi lakho libile unguna phakathi esikabo